Thatha uthando lwami lugcina lokuthatha uthando umcimbi ucalaye olandelayo. Next. Ngena sisi. Yini? Uphethwe yini sisi? Sibhlungu isibeletho. And siqale nini? Musimina ngagcina uze la engathi ubu 2 months pregnant. Wenze njani? Sikuphi sisu? Ufuna sikhulume utshela mina sithu la egumbini tshela mina yini kwenze njani? Wawathole kephi lawo maphilisi? Oh kulamabhoda afakwayo nje kuma street poles kuma street lights. Nani mara yazi. Yazi nani. Yo